ligcine liphume nesinqumo elomkhonto wesizwe kwisikhundla sika Head of the Presidency kulo leli qembu. Angiqale nje ngikubingelele ngikwamukele le channel eMaswidi Media Production okubingelelayo umxolisi mfana kaDluma phansi le enkandla. Uma ngabe ke uyaqala ukufika le channel cela ukuthi ngenzele iqiniso ukuthi ucofa subscribe maqedwe kwale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba lonamhlanje. Udaba engize ngalo ke njengamanje nganza kwethu luthi ke ugcine ukwazile ukukhetha ozoba ke sesikhundleni sika Head of the Presidency umnumzane Jacob Zuma kulo leli qembu lomkhonto wesizwe, njengoba ke lesikhundla besikade nje siyinhlanhlathela nje singabanjwe umuntu. Bamemezeleke umnumzane Magasela Mzobe njengaye ke umuntu oyozobamba lesikhundla kuleli qembu. Kusho ukuthi ke uyena umuntu ozolekelela umnumzane Jacob Zuma ekuthatheni ke inqumo njengopresident waleli ke lomkhonto wesizwe. Uyena umuntu ozobeke phethe ikhiye zasehhovizini lika mnumzane Jacob Zuma. Uyena umuntu phethe ikhiye ke ze office lika president weqembu lomkhonto wesizwe. Akusibona bonke ke abantu kanye kuwona wonke amalungu omkhonto wesizwe ajabulele kumenyezelwa kaMagasela Mzobe kulesi sikhundla esikhulu kangaka saleli qembu sika Head of the Presidency uma bebheka imvelaphi yakhe kanye uma bebheka ihistory yakhe. Ngizokhumuza nje ukuthi ke ngonyaka ophelile yena ke lo mnumzane washiya ke iqembu leANC wayojoyina ke iqembu leEFF. Ngicabanga ukuthi ke bekade kulapha koAugust October washiya ke iqembu leANC wagijimela iqembu ke leEFF. Kuthena ke kuwo ke lonyaka wabeke seshiya phansi ke futhi ke leEFF esegijimela ke iqembu lomkhonto wesizwe. Kodwa ke umnumzane Jacob Zuma ukholelwa ukuthi lesi sikhundla sifanele yena ke umfo kaMzobe. Ubhaleke incwadi ke memezelayo ukuthi ke uyambeka kulesi sikhundla futhi ke akusekho ke nokubuyela emumva. Nganza kwethu ngizolokhu nje ngikuthulele zona zonke ezenzakalayo na wonke ama-updates enzakalayo njengamanje. Engizocela kwena ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe, like bese kuyakhomenta uphinde futhi ungakhohlwa ukucofa notification bell ukuze ke sizobonana kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.